konakele ngempela ke yangoba ngempela kubona nje lokho bengene njalo lokho ingene njalo indlamlenzekazi akuthuthele kanjalo iBlue Nation impucuzeko Maskandi Festival 2023 ayingeyeshumi ayigubha ke iminyaka eyishumi ngempela ke ikhona iminyaka yonke uhleze ukubona ke okunjena yonke iminyaka uhleze ukubona okunjena njengoba ngempela ke ubona nje ke inkumbi ke sabalandeli abathandi ke bomculo wendlamlenze ke iBlue Nation ama Blue Lions yiwo ke lawa ngempela ke asangena lokho engene njalo angaphakathi into ngempela ke yenzekile bathe besuka nje abathe ngathi bendaba bathi hayi sicela ukuthi ke bengene laba ngenayo besho ke lapha abalandeli ke amanye amaqembu athi awangene labo abayingcosana bengene beqede ngoba kumase ngena thina abese ngena abanikazi bomcimbi asifune kuphazanyiswa base ngempela ke bengena athe uma bengena ngempela ke avele kwampendeka yonke ke into ke yabhluke yonke into nalo ke ngempela ke ebhokisi ke la kuphose khona ngempela amavoti ke enkosi yaMaskandi amavoti endlamlenze ke yilo ke ngempela bathi ke loqopha ke umlando yilo ngempela ke leli ke abathi ke bazogadla ngalo azo ke indlamlenzekazi ubona ngempela iBlue Nation ngempela ke bona abathandi bomculo wendlamlenze laba ke abaphume ngeinkani ngempela ke abaphume ke ngomningi bathela bonke ababengakwenza ke umuntu ngempela wathi ke mina namhlanje ngiya kuMaskandi ngiya lapha kuyimpucuzeko ke Maskandi Festival mina ke namhlanje ke ngiyo represent ngempela ke iBlue Nation mina namhlanje ngempela ngiyoveza ngempela ukuthi ke yini ngempela size sibe ama Blue Lions ngempela ke izilwane lezi ke abantu ongamiwa phambi kwabo wama phambi kwama Blue Lion uyashona akumiwa ngempela kulabantu wama phambi kwama Blue Lion ayolimala awabona ngempela ababhubesi ke iphume ngeinkani ngempela ke aphume ngomningi baba aphume ngothi lwabo bagcweleke lapha ngempela uzobungaza ngempela noma kuzokweseka ke iqhawe labo indlamlenze ayinkosi ke Maskandi ke abanesiqiniseko ngempela ukuthi namhlanje nakulonyaka izophinde futhi ikwenze lokho ehlezi kwenza ayiqophe ngempela ke umlando lo ehleze uqopha Blue Nation ke njengoba ubona ngempela kukuhle kunjena ngempela bahlabile ngempela ke insizwa ke neintokazi ke azi angaze ngibone ubuhle bunje akhona ngempela ke neintokazi ke zinhle zinjeyana zihlobile ngempela ke intokazi ihlobe ngoblue ke obuyibona nje konakele ngempela ke ayizithe ifika ngempela ke eyilwane zathi mayifika ngempela ilwane kamhlola athi ifika ama Lions athi igate ke acela ukuthi liqede ukusebenza ngabantu abagqoka izinto ezinhlobonhlobo liqede ngempela igate ukufaka abantu abangcosana babafake lawo maqenjana nje azo sithi ke manje sekuyithi ke manje abanikazi athi abanikazi icela ukuthi ngene thina ase ngempela kuvulela ke iBlue Nation ke kwaba yona ngempela ke ngenayo ke ubufakazi ngempela obubonayo ke yibo lobo ukuthi ke labantu bengeke bekwazi ukungena bekhudluzana nabanye bafuneke nje ukungena behamba bodwa beshawe umoya bengene ngempela ke beyiBlue Nation bengene ngempela ke ayibengama Blue Lions njengoba ngempela ke ubona ke nje lapha ngempela ubona khona inkumbi namaqoqo ke ayikuyabingelelwana abantu abangasazani abingelelana bukhomba nje uthando ke nobumbano awukhomba ke uthando nobumbano ngempela kwaguqa abingelelana abajabulelana abakade bagcinana ngempela ke iqembu leli elithi ke lihlanganise abantu ke abahlala endaweni ezahlukene abantu abahlala emadolobheni ahlukene abangazani khona ngempela impangeni bakhona ke onkandla bakhona oMelmoti ke khona iTheku namaphethelo umlazi kwaMashu khona ngempela iPine Town ke phume ngempela ngeinkani zonke bakhona abaqhamuka phansi le komaphumulo ngabe abanye besuka phansi komzimkhulu ke so Eastern Cape abanye Johannesburg angazi ngabala ngithini ke zonke indawo khona ama Blue Nation aphumile ngempela khona induna zonke ngempela ke ehola ke amabutho azo noma ehola ke lokuzana ama branch ke ngokwahlukahlukana ke kwawo njengoba ngempela ke ubona ke silapha ngempela ke People's Park ke kuyini na kuyimpucuzeko Maskandi Festival ke yonyaka 2023 ke asewungeyeshumi ngempela ke ikhona ke nendlamlenze ehlezi ke iba ingcenye futhi ngempela ehlezi ke ama Blue Nation no abalandeli ke bayi Blue Nation abalandeli bayinkosi Maskandi beqinisekisa ngempela ukuthi ke nabo bayaziveza futhi ke bayanqoba kulo mncintiswano osuke ukhona namhlanje ngempela sibheke ke okukhulu sibheke ngempela ke okungahle kwenzeke namhlanje ukuthi ke izophinda futhi ke mhlawumbe ke uqophe ngempela umlando ke njengoba ihleze ke iuqopha ke phumela ngempela ke insizwa nentokazi kukuhle kunjalo kunjeya
konakele hayi ungakabikho la uyaphuthelwa mama ungakafiki la uza lapha uyaphuthelwa ngempela noma ngabe kuphi ke lapho khona uyafisa ukuthi ube lapha noma usendleleni eza lapha ngaqinisekisa noma ngakweluleka ukuthi ke wenze isiqiniseko sokuthi ke uyaphuthuma njengoba bona ngempela injabulo ngempela ke iyabonakala ngempela ngoba nje ngempela intokazi ngempela ke hayi zidansa lapha ke sijabule ngempela komculo wayo Ndlamlenze ke injabulo ngempela ke ngempela injabulo nje ebonakala ekwenzeni kwabo injabulo ibhalwe emehlweni ngobalandeli ke beNdlamlenze akade bagcinana abangasazana abaqalanayo kuvunguza nje ngempela umoya wenjabulo nothando kuvunguza ngempela umoya wenjabulo nothando kuyiNdlamlenze neyiNdlamlenzekazi njengoba ngempela kubona ngempela ke konakele ngempela ke awuguqa ke ngempela ke yiwo lo eyiyo le ngempela iBlue Nation yiwo la ama Blue Lions kunjalo ngempela ke ayisibizile ke induna ke awuthi kasambeni ngempela siyongena ngaphakathi ke aseyiqala ke manje inyakaza ke eNdlamlenze asiqala inyakaza eBlue Nation ithi ke siyovela sibabingelele sithi sesifikile konakele angizama ukuthola ngempela ke ingoma ke evunywa laphana ingoma yayo Ndlamlenze ingoma yenkosi uMaskandi yiyo le bayivumayo ke ayibizwa izinduna bayibizela mathupha umculi ke kushuthi umculi lona ke oshaya ngempela ke ingoma ethi ifinyelele ngempela kubathandi bomculo wakhe efinyela ngempela kubalandeli bekwazi ukuthi noma sebodwa leyo ngoma beyijabulele ngayo beyicule bedansa ndawonye athi awubambi ngezengeze konakele ngempela yasho ingoma avuma ingoma ke manje bayaviliyela bathi ke abawungena ngaphakathi ke befuna ukubona ukuthi yini eyenzakalayo bayibonela nje ngempela nabo ukuthi ke bekuveza ukuthi ke beyiBlue Nation ebefikile ngempela ke ayivuma ngempela ke ingoma iNdlamlenze neyiNdlamlenzekazi sijabule ngempela ke silinde ke inkosi uMaskandi linde ke iqhawe ayisizokwenza la sokuthi ke sikuthathela nje ama-interview kwababili abathathu ke babingelele ngempela ayichaza umuntu igama nesibongo ayisho ngempela ukuthi uqhamuka kuphi nendawo ayisho ngempela nenhliziyo yakhe nokusizwa kwakhe njengoba lapha nokomthathe ngempela kwambeka la eThekwini namhlanje ukuthi yini ngempela le engaka nentshisekelo nje yokuthanda kumculo weNdlamlenze shingoma bavuma ngempela ke ingoma yalo ke iqhawe bavuma ngempela ke ingoma ya lapha inkosi yoMaskandi eviliyela ngempela ke beviva exhuma bejabula beyaka ngaphakathi ke behambisana ndawonye ngokwahlukana kwama-branch ongamazi omunye nowazi omunye beqalana ukubonana bekade bagcina ukubonana bahlangana namhlanje bahlangana ndawonye
ngampela ke akuyiyona ngampela ke into enhle lemnandi ukubona abantu ke behlangene ngento abayithandayo ungakhathalele ukuthi bayazana noma bazani kodwa mawufika ubabona behlangene ubona ngampela abantu engathi ke basuka ekhaya elilodwa babunjwe ke umculo ke endlamlenze babunjwe ngampela ke umculo ke wenkosi yomaskandi njengoba babona ngampela ke iBlue Nation ke esihlangene yiwo ama Blue Lions lawa Hey Blue Nation lena yiwo ama Blue Lions abantu ngampela ngabona ukuthi ungama phambi kwabo ngeke ume phambi kwalezi zinto konakele aphethe amavuvuzela esandleni ngampela hayi khona konakele iyasho ngampela ingoma iyasho ingoma ngampela kubathandi bendlamlenze iyasho ngampela ke ingoma bavuma ke ingoma bakhomba ukujabula ngampela ayibeneme ngampela balindeke ngampela ke ikhawa labo ngampela bajabula nomculo
Nalelani phela ukhuza nobani mina kade ngisupport iGqokama Nam konkukhaya nje. ngizobona ayibo Nazi.